simingona phakade haleluya ngizogcina ningitholile kodwa bazalwane namhlanje amen haleluya singahlala phansi bazalwane uthi ukuhlehlisa imic imfundisi uma ungakalitholi kahle ilokho njani amen yeah ngake ngaba umculi bazalwane ngifuna siyezweni kaNkulunkulu zimenguna phakade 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 yeah zimenguna phakade thank you zimenguna phakade zimenguna phakade zimenguna phakade oh hallelujah oh hallelujah nokubaziwa sengwehlisile kukhiye lapho izinkanyezi sengu F flat zingewize tell me so otherwise I'm sharp otherwise ngu F sharp nokubaziwa I told you izinkanyezi zingewe isathembiso hallelujah nokubaziwa izinkanyezi zingewise thembiso singawise thembiso singawise thembiso singawise thembiso singawe singawise thembiso izathambiso singawe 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 oh hallelujah praise the Lord kumnandi ukuba lapha it's nice to be here hey bazalwane bengithi bazonginikeza imic ngo10 banginikeze imic ngo12 so lokho kusho ukuthi bazalwane mase ngiqedile ke sibe sesiyahamba
ngizocela ukuthi nami njengoba ngihloniphile inkonzo iqala ngahlala lapha ngakhonza ngenza yonke into ekuthiwa ngiyenze nami ngizocela ukuthi mase kuyima abazalwane benze kanjalo ngoba nami ngihloniphile bangcwele. Hallelujah. I am so excited to be in the presence of the Lord. I realize ukuthi kade ngekho nani bazalwane. Amen. But we thank the Lord. Amen. Thank you so much Baba Khuzwayo. It always touch me uma ngibona abantu abadala who are submissive to authority. Baba Khuzwayo bese emakhaya le phansi ekukonje kwamaphumulo. And Baba Khuzwayo esemsebenzini lapha kamaphumulo be busy. Wangitshela the impostoli ekhaya kuphela ikhukhula lezi kade zikhona bazalwane zihlasele nakubo. Wathi ubhizi bayabuyisela bazama ukubuyisela umuzi. Wathi manje akupheli. Ngathi Baba Khuzwayo bengiyothanda ukuthi kuseni ube khona enkonzweni. Mesiphelile inkonzo ngoba sifuna ukucelebrate obaba nawu ubaba. Siphelile ke inkonzo saqeda bese uyabuyela amaphumulo vele ngomsombuluko iholiday. Baba Khuzwayo wangilalela. Baba Khuzwayo ulamhlanje usenkonzweni. You see, it is in small things that we see submission. And may God bless you for me. I think lento ngiyikhuluma Baba Khuzwayo because I've been troubled kulezi insuku. Ngibona abazali base Kingdom Life ngathi abasangilaleli kakhulukazi laba abama workers eKingdom Life nabayi leadership. Abasangiboni. Ngiyabona sengihleka kakhulu. And I've been troubled by this thing ukuthi why laba bazalwane, and I cried to God about it. And I think lento yokuthi Baba Khuzwayo ungilaleli, it was God showing me ukuthi sakhona insali. Sakhona insali. Thank you so much Baba. uNkulunkulu akubusise. Amen. I'm encouraged. I'm truly encouraged. Yazi ukuthi mawumfundisi sometimes bazalwane laba bawobaba will concur with me ngoba bayazazi lezi zinto emzini yabo. Sometimes mawumfundisi uyaye office sengathi you can just close shops nje. Uhambe nje uye eMaldives uyoshaya umoya. Uhlukane nje neziphongo zabazalwane ezingezwa. Eziqinile nje. Obaba bayayazi lento ukuthi ukufise nje ukuhamba kwakho. Ubona athi ku too much. So uNkulunkulu uyasilethela nje induduzo ngeinto ezincane asilethele induduzo. What Mapholoba in your team did this morning kuyinduduzo kimi. Ukuthi ke ngingasho lutho. Ngithi ngingasho ngolutho nenze. Nenze nenze lokho okuqhamuka enhlizweni yami, nifunde inhliziyo yami. It encourages me because awukwazi ukuhlala nabantu iminyaka bahluka ukufunda inhliziyo yakho. Amen. Ngeke ngakhuluma ke ne-leadership bazalwane. Angithi angakashumayeli mina ngiyayixoxa indaba bese ngiyaqeda bese ngiyashumayela angifuni ukuthi indaba ihlangane nentshumayelo. Intshumayelo fanele ihambe yodwa nje. Ngiyakhuluma ne-leadership bazalwane ngayitshela lento ukuthi senginokudeleleka engikubona kwenzeka nje la eKingdom Life leya la eThekwini kongahlonipheki ukuthi ngithi ngisho instruction abazali bangayithathi nje bangayithathi. Sukuma ke upheki wanilwela wawusamu wayisathu wayinyunyana nje wanilwela. Ngase ngiyamkhumbuza ukuthi pheki yimi umpostoli hayi wena. Singakubange lokho kuzosiqhatha. Mangithi abazali ba wrong okwakho ukuhamba uyobatshethi yekani uba wrong. Akukona ba inyunyana. Awuki leadership awubeli uzoba inyunyana yamakholo. Ngoba uzowase sihogweni. Yabona amakholwa uma uMose ethi wrong ngisho kuthiwa ubona into wrong. Yamukela to wrong ngoba usho njalo uMose. Niyezwa bazalwane bami. Otherwise nizoya isihogweni. Hayi isihogo ke bazalwane akusona leso kuyokusho ucabanga usathane nezimpondo nomlilo. Ngisho isihogo sempilo la emhlabeni. Niyezwa bazalwane.
Yeah, ningakhohlisani nize nifuna uyisana esihogweni. There is one authority that God raised in a generation and for a certain vision. That must be drilled in your skulls and never forget that. And you must always check, balance yourself. Am I still going according to the vision and the visionary? If you are not, you must repent. Because it's hoko sempilo si possible, si khona. Amen. Manje bazalwane ngithokozile ke namhlanje ekseni. Mangibona nje izinto ezithile eziyinguquko ngabona ukuthi leadership ingizwile. Yakhuluma nabazalwane. uNkulunkulu ukhulume nomfundisi uThedi phakathi kobusuku ungithumelele umyalezo ukuthi uNkulunkulu uthi mangabangisani nami igunya. Ngangamphendula ngoba kumele uNkulunkulu ezehle ezulwini azobatshela ngoba mina bangizwa. Ngoba ngiyayisho lento abayizwa bacanje mina phela ngithathwa njengohlanya. Mina nje ngithathwa njengomuntu ohlala ethetha nje ohlanya. Hey, ave ngithathwa njengohlanya mina. Kodwa inkunzi malanga mayifuna imthandazo zingithatha njengogcotshiwe. Mase kumele ilalele zingithatha njengohlanya. Ngithathwe njengohlanya ke, ngithathwe njengohlanya into ehlala ithetha nje evele ivuke nje ithethe. Vele nje isukume nje iqukuleke ithethe nje amakholo. Amakholo enza uMose wangangena ezweni lesethembiso. Mina ngidlala amakholo. Kungasala wona ngeke mina ngiyaphakathi eKenani. Ngayibuka kuMose lento ngathi ngeke ngilunge mina. Mina ngisale ezweni laseKenani ngenxa yamakholwa ngeke aqambe eshilo. Kogcina mina. Maye ngelila ngamawuzo ngathi ngiyakucika nje uqinisele. Otherwise uhambe. Wenza okubili, athi uyaqinisela noma uyahamba. Ngesihlale. Ihlalelani. Eyincane nje. Mina ngumuntu osimple bazalwane. Mina I'm very simple but yet complicated. Njenge PVL subject engiyithandayo engiyifundayo. Simple but complicated. But very simple. So nami I'm very simple. Baba ubambe nje into ezincane, into yokuqala nje ukulalela. Into yesibili ukuhlonipha. Lezo zinto zowuthi ziyokusa ngaphesheya. Amen. Ngiyathanda abazalwane bami bangidlule kulezo ndabana bese ke ngiyancoma ukuthi ke nilalela ngiyajabula manenza kanjalo. Amen. Inhliziyo yami mayijabulile uNkulunkulu uyayifunda bese nenze lokuhle. Gogo Mkhize ngangade ngiplanile ninogogo Mthimunye ukuthi ngizonithengela ikheke le birthday. Ngaxoxa nalo wayePA yami ukuthi ngifuna ukunithengela ikheke le birthday. Umsebenzi wePA ukukhumbula mina mangikhohliwe ukuthi ngisho njalo bese eyenza. Manje ke okwamanje ngisane vacant positions azofuna uPA. Ukuze ke lezo zinto izokwenzeka. So ngizonithengela ke ikheke le birthday ngoba beni celebrate ibirthday yenu aninamadoda kunjena nje empilweni yenu. Zalukazi zami manje uNkulunkulu ke fanele asebenze ngama beyindoda yenu. Amen. Njengabafelokazi. So ke ngizonithengela ke ikheke gogo uNdlovu nogogo uNgcobo nimenyiwe ke kwibirthday kagogo Mthimunye nogogo Mkhize. So ngisazoyiplana kahle ke ukuthi izoba nini. Ukhona ohlaniphilo ozongikhumbuza ngoba ngizokhohlwa njoba sengisho nje. Kodwa ngizonenzela leyo birthday ngoba ngizwile ukuthi beni celebrate usuku lweni lokuzala kulenyanga kaJune. Amen. Amen. Ngazi noma kukhona nengikhohlwayo angifuni inkosi kubuye sengishumayela. May I be pure. Amen. Angiyena mina umzalwane oshumayela afaka indaba ngoba nje mina ngifuna uyixoxa indaba ngiyiqede bese sivala ichapter sithandaze siyezweni kaNkulunkulu. Mampheki njengominister uzothandaza ngizwe nenhliziyo yakho ukuthi ayithintekile nje obade ngikhuluma ngawe nje. Uzothandaza. Sithandaza usisezweni. Sithandaza usisezweni. Kholwa fanele ukuphinde ulicheck inhliziyo ukuthi izwakala kahle inhliziyo emthandazweni. Awuthandaze minister Mapheka. Siyabonga baba wethu ongcwele. Isenkosi yethu Jesu Kristu. Emini uNkulunkulu wethu siyabonga.
ukuma phambi kwesihlalo sakho senkazimulo. Sinikezile igunya baba wethu ongcwele. Wathi sisondele kuso isihlalo sakho ngesibindi. Emini uNkulunkulu wethu simi ngesibindi phambi kwesihlalo somusa ukuzokwamukela umusa wakho. Siyabonga baba emini ukuthi yiwo lo musa wakho esiwamukela esihlalweni sakho olondoloza ugcine ukuphila kwethu. Mihla yonke yokuphila kwethu iwona lo musa. Noma endleleni sikhathala kodwa umusa esiwamukela esihlalweni sakho siubone usiqhubeza usuku nosuku. Mana nogcotshiwe wakho uNkulunkulu wethu ezothula inhliziyo yakho baba. Wakhuluma izwi lakho wathi izwi lakho liwumoya kodwa liwukuphila. Silindele ukumukela ukuphila okuvela kuwe uNkulunkulu wethu. Masibuyela emakhaya sibuyele singabaphilileyo ngoba izwi lakho lona lodwa linamandla liyaphila lingukuphila. Ngewalikhuluma Nkosi Jesu bavuka bafile abagulayo labaphulukisa wabakhipha emathuneni abo. Seni uNkulunkulu wethu khuluma ngalo ngogcotshiwelo wakho lenza umsebenzi wakho opheleleyo ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Uthathela udumo igama lakho manje naphakade. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga umusa masiphelelwa amandla. Nguzwile lowo line. Hallelujah. Kuze kube nguna phakade. Jeremiah chapter number 9, verse number 23. We are continuing with our study. Our study, manifesting God's glory. Manifesting God's glory. Jeremiah chapter number 9, verse 23, King James Version, KJV. Thank you, Jesus. Kuze kube nguna phakade sofela kuwe kuze kube nguna phakade sofela kuwe. Please read for me, bazalwane. Thus said the Lord, Right. let not the wise man Right. glory in his wisdom, Right. neither let the mighty man glory in his might. Yeah. Let not the rich man Right. glory in his riches. Let not the rich man, a wealthy man, there is a version that says wealthy, glory in his wealth. So I said when we started this month that the glory of God manifests in 3 dimensions. Angithi bazalwane, ngathi inkazimulo kaNkulunkulu ivela in 3 dimensions. Number 1, ivela ngani bazalwane inkazimulo kaNkulunkulu? Ivela ngani? Nge-wisdom, ivela nge-wisdom. Number 2, inkazimulo kaNkulunkulu ivela ngani bazalwane? Ngepower. Namhlanje ngivumeleni ngithi inkazimulo kaNkulunkulu ivela ngengcebo. Ngicela utshelo seduze akathani inkazimulo kaNkulunkulu ivela ngengcebo. The glory of God will manifest with wealth. Ingcebo, Uma umuntu ecebile, ingcebo yakhe iveza inkazimulo kaNkulunkulu. Hallelujah. Now I know that religion has taught us ukuthi ingcebo size sihlabelele sithi thina and take out of context the scripture
elithi ifa lethu ligcinwe ezulwini lingethintwe ngamasela, then we think that riches are not for us as born agains. Religion has a tendency of taking our focus to the future. Sisibule, i-religion ithi ku-right ukuceba ezulwini, ku-wrong ukuceba emhlabeni. Do we agree? But let me tell you, the world noma ingcebo iveza inkazimulo kaNkulunkulu emuntwini. It's a weight of God. It glorifies God. It gives God the glory. Mangithi i-religion ithi inhle ingcebo ezulwini, uyizwa ithi religion siyohamba ezitradini zegolide. In the future tense, kodwa in the now, i-religion ithi it is okay ukugqoka manikiniki. Ngoba ikhona ingubo emhlophe. But the kingdom message says, be wealthy now to glorify the Father now, because it is your inheritance. Touch your neighbor and tell them, wealth is your inheritance in Christ. Bazalwane, thanini impostoli. Uma uIsaiah khuluma ngoMesiya, uthi umntwana simzalelwe. I'm paraphrasing. Sizalelwe umntwana, siphiwe indodana. Umbuso, the kingdom, is upon his shoulders. Kusho ukuthi ukufika kaJesu kwakufika umbuso. Now umbuso usibuyisela in the original purposes of God and his agendas. Oh, hallelujah. The kingdom does not only rectify the issue of sin, but the kingdom also gives us our fullness. It takes us to the original intent of God for humanity. The original intent of God was that men live with no sin. But not only that, was also for men ukuthi bangaguli. But not only that, was also for men to be wealthy, bangabi mpofu. Original intent of God. Now, ivangeli mawuzolibamba, ulibamba uMesiya ekukhiphe ezonweni kuphela kodwa engakukhiphe ebuphofini. Line era. uJesu noma uNkulunkulu ukhazinyuliswa ngawe when you are in fullness of God's original intent. Masingekho leso singisi ngiyasi-inventa. uNkulunkulu is glorified uma wena usekuphelelisweni kwenhlosongangi kaNkulunkulu ngempilo yakho. Akakhazinyuliswa kuphela uJesu ukuthi uphume ezonweni. Kodwa uyakhazinyuliswa uJesu ukuthi uphume ezonweni. You are in good health and you have wealth. Oh, hallelujah. You have wisdom, you have power, and you have wealth. Let me prove with the scriptures. Jesus came, and I'm saying wealth is our inheritance in Christ. 2 Corinthians 8:9. Wealth is your inheritance in Christ. Please, cela ukuthi uzothanda ingcebo yifa lakho kuKristu Jesu. Read for me, sir. 2 Corinthians 8:9. For you know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes, yet for your He sake, was rich, but for my sake. Somebody say, for my
my sake. For my sake. That for your sake he became poor, He became poor for my sake. so that through his poverty So that by his poverty, through his poverty, we may be made rich. come on somebody. This is the new agreement. Paul is writing in 2 Corinthians that Jesus was made poor. He was not poor. He was made poor. uJesu wayecebile wenziwa waba mpofu for myself. Oh my goodness. When I saw that for my sake, I was like, mercy, Lord. For my sake, he was made poor. For my sake, he was made poor. It's okay. Don't give me other shoes. Lezi xesha ngithe ngiyithenga ngathi ngeke ngiyigqoke mangishumayela. Angazi kwenzakaleni ekseni because I knew zizowa. Akhumbulishilo. Ngeke ngiyigqoke mangishumayela. Zizowa, ziseyiwileke. Bazani ngayinakuzintsha. Jesus, for my sake, I wish mawune Bible ungal-underline leli gama lithi for my sake. uJesu ngenxa yami wenziwa waba mpofu ukuze mina ngingabe ngisaba mpofu kodwa ngenze njani ngicebe uJesu wayengekho mpofu kodwa wenziwa waba mpofu sho wavezwa kuthina mabumilosi empofu waphila wazalelwa esitebeleni seyimbongolo ubaba wakhe kwaba umbazi wavezwa enobuphofu engekho mpofu kodwa enzela mina ukuthi mina ngingabe ngisaba mpofu. So world is my inheritance in Christ. Akakwazi uKristu ukuthi ehluphekela mina angishiyele ifa bese nami phinde ngihlupheke nginefa. Siwenzize umsebenzi wesiphambano. One of the reasons I hate poverty is because I have found a revelation ethi ngiwenzize umsebenzi wesiphambano. Ubuphofu ngibuzonda njengesono. Angimele ube neappetite yobuphofu ungenayo appetite yesono. Ngoba isono nobuphofu kuyahambisana. So mawungenayo appetite yesono ungabi futhi neappetite yani yobuphofu. Now ubuphofu isono ngizalelwe kuso. Uthi David ngathathwa kumame wangithabatha esonweni umama angithi kodwa mangeke ngangena kuJesu I claim that I'm the righteousness of God. I hate sin ngoba sengamukela uJesu kanjalo noma ngazalwa ekhaya ngekho ngisho ithayi phekwendlu noma ngabe lesithuthu noma ngabe lebicycle mangeke ngangena kuKristu the same strength and energy that I use to discard sin, to hate sin, is the same I use to hate poverty. Because wealth is my inheritance. Touch your neighbor and say, you hate poverty. I'm not saying that once you are born again, you become rich. I'm saying, once you're born again, you become a hater of poverty. And when you hate poverty, you live, or you want to know, you research his ways and his mind of how do I become rich, because it is my inheritance in Christ. Yeke lento yabantu besonto. Yeke lento yabantu besonto. Noma singacebanga bazalwane ungayijaha incebo. Abantu besonto labo. Abantu besonto labo. Abantu abakuKristu bombuso bathi incebo iyifa lami. Uyaziwa umuntu owaziyo ukuthi unefa. Wabona ingane mayifelo uyise.
noma ngabe wayengayinaki ubaba wayesaphila. Lento engizoyisho is very heavy man. Uma ubaba wakho kade engakunaki ephila, kodwa ubaba wakho ashone ibillionaire, leyo ngane hlayizwa kuthiwa ubaba wayishonile, iye emngcwabeni iyela into eyodwa, yofunani bazalwane? Ifalayo. Ingafika ngamateka akudabukile ithi yebo ngiphila kwipoverty, yebo ubaba ubengangenzeli lutho, yebo uma ubengifundisa kanzima, kodwa khona ifa lami ihamba siphethe ipasi layo, khona nommeli wakwa-legal aid esekhulume naye iphethe i-ID yayo, identity document. Mayifika emngcwabeni uthi mawuphela umngcwabo kuthiwa sicela bomndeni bangene ngapha, uyibone gulukudu phakathi, kuthiwa no siyabonga WhatsApp besingakhulumi nani besikhuluma bomndeni, ingane iphakamisa i-ID yayo ithi my identity says I am a son to my father. You've got to know your identity in Christ. Asukumu antu loslina, antu wala ikhaya wazi wathi uyiqaphu qaphu. Athi cha mntanami sifuna laba abathole emshadweni. Ithi ngane noma engangitholanga emshadweni, kodwa ngine ID yami ithi, iDNA yami ithi, ulibo fuzo lwami luthi ubaba wami. Angena ummeli owazi umthetho, angena ummeli owazi umthetho athi asikwazi ukuqhubeka nokucaza iwili yakhe umfana engafakiwe, ngoba umfana wakhe akuthi ngikutshela namhlanje ukuthi kuvele kuthiwa umfana wakhe, umfana wakhe, kodwa lento ithatha umfana ukuthi umfana abe aggressive, ukuthi umfana azazi ubani, ukuthi umfana asukele ikamu, ukuthi umfana aqonde ezintweni zakhe. It will take you to rise up against religion and take your inheritance in Christ Jesus. Wealth is your inheritance. Keribalia, Kozala, Heli Mahadaya. My inheritance in Christ is wealth. Let me tell you what's around. I'll teach you of Babylonian system and kingdom system maybe next week because of my time. I just want to tell you why you should rise up against religion and take your wealth. And I will teach you how you take your wealth. Read for me Ecclesiastes 9:16. Ecclesiastes ngesizulu yini konje? Mshumayeli 9 verse number 16. Ibheke na umfundisi ngesizulu, ibheke kakashe ngesilungu. Horapha yakada. Verse number 16. Oh, somebody touch your neighbor and say, wealth is my inheritance in Christ Jesus. Ingcebo iyifa lami kuKristu Jesu. Then said I, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom Oh God. is despised. Please, media team, come through for me. Please repeat again. Media team, come through for me. Check. Yeah. Then I said, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom is despised. Hey, bafowethu. Uthi ukuhlakanipha ngisho ngesizulu mfowethu. Ngase ngithi ukuhlakanipha kuhle kunamandla. Kepha ukuhlakanipha kompofu kuyadelelwa namazwi akhe awazwakali. Phinda mfowethu, phinda bakuzwanga abazalwane. Ngase ngithi ukuhlakanipha kuhle futhi kunamandla. Yeah. Kepha ukuhlakanipha kompofu kuyadelelwa futhi namazwi akhe awazwakali. Bafowethu, thanini impostoli. Ubungenamali noma ungayisihlakaniphi abazokukulalela. Kusho iBhayibheli. Lithi ukuhlakanipha kungamandla. Kodwa makuhlakaniphe umuntu ophuwa
Kwenziwa njani? Kuyadelelwa. Kuthiwa namazwi aphuma emlomeni wakhe kanjani? Awazwakali. Kushizwi. Kushizwi. Woshumayela uzukhihliza amagwebu kanti amazwi akho awazwakali because you are poor. So religion want ukuthi amazwi akho angazwakali. Ngeke ngenze example ngithi bazalwane ukubona ekhaya uma ngabe untombazane ngisho khona ubhuti omdala uma kodwa kukhona intombazane shethi umagcino awugcinozi kamama onokhumlade gcinozi onokhumlade gcinozi ongena nemoto ihlehlisa yithi ebhuthini igcwele igrocery uthi ubhuti omdala ekhaya kuzohlanganyelwa umhlangano wezinto ezibalekile amazwi akho awazwakali ukuhlakanipha kwakho kuyadeleleka uthi uyakhuluma ubhuti omdala bengithi ke mina umsebenzi kamama ngizocela ukuthi siwuqathwa awumazile ukuzodlala la uthuli webheki njengoba seniphawula nje webheki njengoba seniphawula nje wayibheka ninkomo ukuthi zingenileni kusho unloss lina ngoba amazwi akho kanjani aswakali angene ugcinozi nehili lakhe hello mami hello auntie athi uma ukuzala ukuzelula amathambo kade engasho njalo ngawe ngoba amazwi akho aswakali angene ugcinozi esehlehlisa imoto ekhipha ama bright pack athi ma I was just thinking ngasho ngangesingisi Gcinozi asho magcino ngesingisi athi ma I was thinking ukuthi Tom Stone ngicabanga ukuthi siqale kanjena ngikhulumile nabazalwane bami bebandla lami Kingdom Life umpostoli uthe bazoba khona usho la ekhani nanisonto emarumeni kodwa ugcinozi uzoletha Kingdom Life ngoba Ncebo yenza uhlonipheke Ncebo yenza ulalelwe ngakhuluma ngezilimi lezayingelosi uthi uyafika kumpostoli uletha umbono ovela enkosini amazwi akho angazwakali siyathanda ukuza umbono utshela uJesu inkinga amazwi akho awazwakali awuthi ngisiza ngeke ngizwa abantu mabesuthi base bexoxa kuthiwa eKingdom Life ayathanda umuntu onemali vele uqinisile you're correct amazwi akho ayazwakala kusho izwi kusho iBhayibheli lithi awakho awazwakali njengoba ungoqo nje asikuzothi udini uyazi ukuthi nje ngeke ngibone ukuthi sinkumpostoli singahambisa izinto sibe bawu5 kodwa nje uzobani waphela ibona abanemali uhlaleleni ungabi nayo imali umntwana kaNkuluNkulu osendisiwe uJesu abampofu ukuze wena ucebe ufuna kanjani sikuzwe iBhayibheli lithi awuzwakali ufuna mina ngiphambane nezwi lithi izwi wena uzwakali mina ngizokuzwa kanjani lithe wena awuzwakali Ngiyabonga Jesu. Lithi iBhayibheli wena uzwakali lathi nokuhlakanipha kwakho kunjani kuyadelelwa kushizwi noma ungafika uthi mina ngihlakaniphile kodwa nje hey wena ukuhlakanipha kwakho asikuzo kuyadelelwa kusho iBhayibheli lithi kuyadelelwa ukuhlakanipha kwakho uyabona ukuthi indaba fanele umpela uyithi ngifuna ukuzonda ukuhlupheka namhlanje ngifuna ukuzonda uzophuma la endlini ukuzonda ukuhlupheka ukuzonda njengesono funa ukuzonda njengesono ukuhlupheka lithi awuzwakali iBhayibheli awufunde lapha awufunde Proverbs 14:20 akakezwa lo muntu ukuhlakanipha kungamandla kodwa ukuhlakanipha komuntu ophuwa emsebenzini
emsebenzini uthi uyaphawula eboardroom kuthiwa awume sobuye ku yes bewusathini Mr. So and so bazalwane bami thanini impostoli athi ngisho lento ebucayi ngisho lento ebucayi ungafuni ngisho indoda ungabi comfortable ukuthi umkakho uhlalenza ngisho ngoba umkakho uhola 20,000 more than you mawuyindoda ngempela ufuna ukuhlakanipha kwakho kungadelelwa namazwi akho aziwe siwezwe noma endlini bawezwe nomfazi wakho awezwe ungabi indoda ecomfortable ungenzi lutho njengabafundisi beyikhadi zokugcina abashada namanesi nodokotela abashada nonesi nanothisha ngoba yabazi bazobenzela yonke into enalale nje athi ngiyinciko ngibiziwe shade nonesi uthi ekhuluma unceke unesi ngelinye ilanga vela athi ashaya igama elingaka unesi ahlebe ngaye the narcissistic behavior you know I can see ukuthi PG ini P banishonini lematemeni manifuna umuntu engezwe ukuthi nithi uyahlanya nithini schizophrenia no my friend is schizophrenia so no it has started usho wena uhleba wena uyindoda yakho uneso uyakuhleba gcwele ivesi wena uyavutha Jesus nginqe koNkulunkulu ngiza uneso akuhlebe awufuni ukwenza lutho endlini akuhleba athi uyischizophrenia khona elinye abalisho ngama alphabet yini nithi uyini lawo munye P ngiyalazi lino P PTSD besho wena besho uyahlanya uyinceke kusho unesa kuhleba ngoba ujabulela ukuthi umfazi wenza yonke into indoda engenzi lutho ngesizulu indoda useless isizulu ayisingisi fanele ekhaya ngoba amazwi omuntu owenza kanjani ayalalelwa ayezwakala yiba indoda eyenzayo sithenga isinkwa ufike nesinkwa ukuze amazwi akho owakhuluma umthetho ezwakale ungabi indoda ekhaya ngokubakhumbuza phela imini indoda yabona nje indoda wenza lokho isikhumbuza ukuthi yindoda PSCD shothi amazwi wayo kanjani awazwakala fanele bazalwane nginitshela ngikuKristu ngithi mina angisho ukuthi hola kakhulu kunokwazi ngoba soba khona oBEE la khona kulokhu ngiqhakanjiswa qalo wesifazane kunowesilisa kumathuba angcono ngithi mina kulokho okuncane yenza kanjani yenza ihlazo indoda ube nezingane ezicela kumama njalo uma kufanele iphume nesikole azwakha wezwakala ma ingane uthi ishayela umthetho ingane ayikuzwa ngoba nemali yokuya etripini vele ayinikwa uwe uqala ngokwenza ukuze amazwi akho abe nesisindo haleluya awumfethu sungahlulwa u20 ukuthi ingane ijabuliswa u20 ngizwile ukuthi netripini oza la bamba la ingane yohambisa ubaba ngisho ngathwala into eyigqokile ka1000 ithenga uma kodwa ingane yakhohlwa lokho ngoba isibamba u20 kaBaba so leyo ngane mawukhuluma nayo ubaba amazwi akhe iyawezwa ungabe indoda nje ukuthi ingane ngisho etripini mali eyitikisudi icela kumama ihlazo lelo mhla ufuna ukuyishayela umthetho iyokuphendula ngoba ubuhlakani bakho buyadeleleka ake nithi amene esontweni funda mfowethu ngifuna sikuzonda ukuhlupheka Proverbs
verse 20. Yes, You? sir. The poor man is hated even by his neighbor. Awu, kanti iBhayibheli linjani? Awu, funda iBhayibheli kanti linjani bafowethu? The poor man is hated even by his neighbor. But the rich man has many friends. But the rich man has many friends. Yisho ngesizulu bezwe. Bangcwele. Omphofu uyazondwa nangomakhelwane wakhe. Ngisho umakhelwane wakhe akakufuni. Kepha ocebileyo unabaningi abamthanda. Kodwa ocebileyo uba nabangani abamthandayo. Bafundisi, enye yeindlela ukuthi abantu banizwe beze ebandleni lakho. Ungaba namakholwa ungawarecruitanga, ungawalandanga emabandleni, uvele nje wena ucebe. Uvele nje uwenza njani wena? Cebe. Wabona amakholwa abashiya abafundisi bawo abahluphekayo. Benza izwi, musana lokho, balokho niyobind izingane zabantu. Zenza izwi. Zithe wena fanele ukuzondwa uyo wonke umuntu wena. Ngoba unalutho. Uzoba nabangani abaningi. Let me tell you, yabona into engisho uyayazi kubangani bakho. Uyayazi. Lo mngani wakho ohlala ephethe umkhero esikoleni uyakhumbula? Lo mngani wakho ohlala ephethe umkhero wayehlale nabangani abaningi. Ushizwi. It's a poor man is hated even by his neighbor. Omakhelwane ngeke bamtshela ukuthi hey nansi le khunjana yini leti storm. Nasi storm sizosusa nomjondo luzokufa abakutshela omakhelwane bakutshele because you are hated even by your neighbors, but a rich man has many friends. Yonke indawo eqhamuka khona bakubiza ngo my friend lalela buza thina sokutshela khona izitolo othi ungena kuze bathi my friend please come here awumazi my friend kodwa use my friend. Impendulo yeinkinga zakho nje eceba. Mhlawumbe enye yezinto njalo lekwenza ube ushime ngalolu hlobo. Ceba. Yenza njani bazalwane? Ngiyazi ukuthi omunye umuntu njengoba ngikhuluma ngengcebo usecabanga ama-million kwi-bank account. Ngizokufundisa mthi yini incebo. Ceba. Yenza njani bazalwane bami? So uyabona ukuthi religion isirobhe kanjani? Ithi thina siphile emhlabeni sizondwa abantu. Sithi masikhuluma abantu bengasizwa. Ukuhlakanipha kwethu kudelelekile ngoba thina sinefe eligcinwe ezulwini. Hey wena. Hayibo. Fanele mawungena emsebenzini. Bese bazalwane uke wangena endaweni ungaziwa. Kodwa ipresence yakho yenza bonke abantu bakusukumela bacanje umuntu omkhulu. Because you're wealthy. Not that you have millions in your bank account. It's not that you have billions in your bank account, but you're a wealthy person. Umuntu ocebile unendlela yakhe yokuhamba. Umuntu ocebile unendlela yakhe yokukhuluma. Umuntu ocebile unendlela yokuyiphatha. Unephosha yengcebo. Hallelujah. Because wealth has a posture. Ingcebo inephosha yayo. Oh bazalwane bami ngithi mina kuona ama-million kwi-account. Kuqala kwi-posture, kuqala kwindlela yokukhuluma, kuqala kwindlela yokuhamba. You speak like a wealthy man. You walk like a wealthy man. Uvela uhambe nje udadlaze engathi sangoma. Hamba umemeze angilinde. Wealthy man, umuntu wengcebo unendlela yokukhuluma. Oh bazalwane bami, izona lezi zinto eziattracta-ke ama-million for your bank account. Hallelujah. Akanasi sijobelela u-Ana umuntu ocebile la, because wealth start with your mindset. Can I repeat what I just said? It's a quote. Wealth starts with your mindset. Ingcebo iqala ngendlela oframe ngayo ingqondo yakho.
umuntu ongenayo ingcebo, umuntu omphofu engqondweni yakhe, umuzwa nangendlela ekhuluma ngayo. Unesijobelelo ana, noma ngathola kuyumotshwana nje, bengiyofuna okungamatohwana, imadlana. Awangizame phela ngoshukelana, uAlshoni. Unesijobelelo ana, umuntu one poverty mentality. But umuntu one wealth mentality ngisho ekhuluma akufaka uana. Ngiyetohweni. Lokho kuyitohwana lami noma ngathiwa ngithola kuyimotshana, mama sentshana engahlangana. I-religion ithi uhumble. Lalela uzondwa ngisho umakhelwane. Uzondwa ngisho uhlanya. Ngisho iphara lifuna ukubamba abantu alikubambi wena. Ngoba ucasula ngisho iphara. Uzondwa ngisho iphara. Iphara ngathatha nje kuloko. Lisho wehle emotweni nomunye wehle emotweni kodwa wena uzondwa ngisho iphara. Wena uphuma qala isijobelelo ana. Yo. The way you articulate, the way you speak, must say you're a wealthy man. And umuntu wealthy bazalwana kakhulu lalela kade. Bazalwana imali ayinawo umsindo. Can I repeat what I just said? Imali njani? Ayinawo umsindo. Ayinawo umsindo. A wealthy man, when you have a wealth mindset, you don't speak too much. You listen much and speak few words. But words that come from your mouth, wonke umuntu usuke sethi sacela ukuphawule mamzondo. Kuthuleke wonke umuntu alindele ukuzwa wena ukhuluma. Awuyona nje uvovolo yakhipha isuka. Umfana ubekhiphile ethi ufuna ukuthola unkosikazi la ku indlela olanda ngayo uyabona nje ngilanda ipoverty. Yabona inkinga zakhe azikho ekutheni umubi noma umekabi noma amabele amakhulu. Inkinga zakhe azikho lapho. Inkinga zakho isekutheni manihlele etafuleni umfana vela abona ukuthi ngilanda ipoverty la. Talk too much. Ingceba ayinawo umsindo. Imali ayubanga umsindo imali. Yubanga ama coins abanga umsindo. Hayi imali. Oh hallelujah. So ulalela kade umuntu one wealth mindset, ulalela kade abe namazwi ayifew kodwa amazwi akhe anobuhlakani. Amazwi akhe ayakha. Praise be to Jesus. Cela utshela umakhelwane wakho esithanda sicebe mfowethu. Kuyifa lethu kuKristu. You know, these are teachings that we must be taught in our churches. Awazi lokhu utshelwa ngezitrato zegolide oyohamba kuzo kodwa akakaze uye ngisho iblendawo le enamagolide amaningi Dubai. Azuye ngisho eDubai. Mina nje ngumuntu wala ngizalelwe la. Ngakhulela la eMlazi, ngazalelwa eMshiyeni. Uyabona isibhedlela mntana engazalelwa kuso la eMshiyeni. Ngafunda la eQhilika mina, ngafunda la eQhilika, ngasuka la eQhilika ngayofunda la eMangosuthu. Ngasuka la eMangosuthu. Uyabona njengoba ngakhile la kaVinje, ngakhele sisithabathaba ngoba mina ngumtsinsi. Ayisuka wena. Wazalelwa eMlazi ozofela eMlazi. Umhlaba ngokaJehova nokugcwala kwawo izwe nabakhileyo kulo akwakazi uhambe nje umhlaba kaJehova. Umdala over 25 awunayo ipassport. Awunayo ipassport. But touch your neighbor and she's teaching us. She's not killing us. Touch your neighbor again and tell them she's teaching us. She's not killing us. Go wrong. Ukuthi wena unayo passport wena. Go wrong. Ngahlangana nomunye umfundisi, omunye umpostoli omkhulu nje
omunye umpostoli omkhulu nje abamaze abantu ukuthi mkhulu ngahlangana naye 3 years ago engakaze aligibele ibhanoyi and encoma ngokuthi yena uyadrive ngisho eGoli uyadrive ngamtshela ngathi message yakho inkulu kodwa wena umfishane ngale message enkulu ende ebanzi kodwa wena umfishane awukwazi ibhanoyi akwazi uligibele ngisho ibhanoyi liyagitshelwa bazalwane liyagitshelwa ibhanoyi no 500 rand fly safe uyalingana no Greyhound phuma kwi Greyhound gibela fly safe gibela kanye ibhanoyi bluetooth nalento yokugibela ibhanoyi bluetooth it's a mindset of a wealthy man you bluetooth udlala ngathi ke manje lo mama amabhanoyi sesiyowagibela kanjani kodwa kwi Greyhound uhlala ume ulayini imali yalingana futhi Greyhound yabiza uhamba 8 hours endaweni ubungayihamba 45 minutes because you have poverty mentality. Shift your mentality, have a wealth mentality. Ngamtshela nomfundisi ngathi wangichaza ke segibela ibhanoyi bazalwane wasezenza uclever ngisho kunami esathi yena uhamba ngo priority ngena ku priority mina ngathi we kusizile Tani amen bazalwane. You must change your mentality. Don't be local. Have a horizon mentality. Eh? Don't be local. Ingane sizele namhlanje zonke ifuna ukufunda phesheya zonke angazi ingenwe yini kodwa zonke mafuna uyibuza ufuna ukufunda zonke ikhuluma ngephesheya khuluma ngephesheya ungaye kulunga mntanami uye phesheya mina ngakaze ngiye ngisho phesheya kwenciba wena ufuna ukuya phesheya kwelwandle ufuna ukuvimba ingane ngepoverty mentality. Wealth is our inheritance in Christ. Seningizwile kodwa Psalms 112 verse number 3. Asuyeke wona asuyeke hambe uye ku Proverbs 13:22 sivale ngawo angivele ngivale manje senzo ungalovi ke next Sunday ngoba next Sunday ngizokutshela ukuthi uceba kanjani ungalovi next Sunday ngikutshela ukuthi kanjani. I must give you the how because ngiyazi manje uzizwa usele dengwane uzwa ngathi khona isiphepho esidlule nemuzi wakho esidlule neroof yakho. Hey, Proverbs, yeah, verse number 22. Yes sir. A good man. Yeah, a good Man. lalela, this is how a good man is measured by God. uNkulunkulu akakuboni ngenhliziyo yakho ukuthi nje ave nje nginenhliziyo enhle ngumuntu nje olungile mina into eyirong angizenzi mina angihlebi mina angitshontshi mina angithintiswa ngintombi yevangeli uthi uNkulunkulu hayi ngiyakubona ntombi yevangeli but you are not a good man. Right, but you are not a good person. This is how I measure a good person. Yes. A good man leaves an inheritance to his children's children. I see again. Are you a good man? Ungafa nje manje. Uzoba umthwalo ngisho wesidubu. Awushiye lutho. Imagine sekukhona ngisho all life cover. Sekukhona ngisho life cover. Life cover uthola ukuthi life cover ukhokha malini 200, 300, 400, 500 depending on your age. Uthola ukuthi ngenyanga bazalwane akasenze ne example ka 300. Kune life cover ukhokha 300 kodwa mawufa you will leave your children
an inheritance of 2 million. Why nithula kangaka nicabanga nje nizofa? Enye izathu usonta ukuthi mawufa uye ezulwini uzofa one day. Ude phela asifuni asijahile ukufa. Yabo? But listen, a good man, u-300 rand, let me tell you, uqeda ngenandos i-full pack nama 2 liter a drink, 1 meal u-300 rand uphelile. But a good man will take a 300 rand monthly, not daily, monthly. Athathe life cover. A disclaimer, I am not working for any insurance and I'm not intending to work for one. But I'm just showing you a simple thing. Sonke si overlookayo. Isidumbu sakho nje sisodwa ukuthi siwele ngakini emabomvini. Kuyomela sikoleke bazalwane sacela simkolekele. Because you are not a good man. You are supposed ingane zakho ayisakhaliswa ukuthi ufile. Unkosikazi wakho akasakhaliswa ukuthi ufile. Usekhaliswa ukuthi uzindleko ngisho ufile. Ubuyindleko uphila, uzindleko ngisho ufile. But a good man will take a 300 rand and say, this is my life cover. Mangifa, I will leave an inheritance. Ingane zami ikwazi ukukhokheleka esikoleni. Listen, ibake inheritance for your children and your children's children, because if your children can go to school and graduate with cum laude and get bafundi baphathola imisebenzi engcono, bazokwazi ukufundisa izingane zabo, and yonke lento izobe inheritance esuke kuwe. And that is why you are called a good man. Ngathi kumpume eyaphesheya sengiyavala mancwe. Ngathi kumpume eyaphesheya ngathi mpume ungangilingi mina uyaphesheya uyofela khona isidumbu sibiza kabi. And mina mabe ngifonela ngiyothi angikwazi ukuze at least ubuyiswe ngohulumeni. Isidumbu sibiza kabi bazalwane. Isidumbu kusuka eGoli size la sibiza kabi isidumbu. Isidumbu siyadura. Isidumbu. Be a good man and leave inheritance for your children and your children's children. Musukudla imali bume. Elelani bazalwane, inceba iqala usuyimillionaire. Iqala on how you handle the hundreds you have. Hallelujah. Wena nje mina ngimelene mina neHennessy yakho. Mina one pastor ongamelene mina neJohnny Walker. iJameson yakho mina ngimelene nayo. Kodwa kuyangixaka ukuthi ungathenga ibhodlela leJameson ka500 and bantu ukuthi i-old kodwa unayo i-life cover. That's why mina nawe sixabana khona. Hey, black label machi 1000 zongivala sizodla black, sizodla black. Awunayo. Awunayo icover. You're gonna leave nothing for your children. Ubhiza ubonisa amathumbu ngeblack. Ubonisa amakidney ngeblack. Uzifaka ebucayini ngoba ujika udrive enjalo. Ngoba angikwazi ukuthi ungenwa yini. Wabuza ubhekela ukuthi uqanti bunondo butshwala. Ungenwa yini masuphuzile ngoba uvela uvuka ukudriver. Ukhumbula indlela eziningi ngoba ungayikhumbulanga before. Le iStroppers yakho mina ngimelene nayo. Kodwa ingxaka lento ngoba unayo i600 and man yokuthenga i12 ye iStroppers. Kodwa mawungafa manje. Uyindleko. You are not leaving anything to be the inheritance of your children. Uzindleko uphile, uzindleko ufile. Ngisho wena ngo khona komtshelile ukuthi mina ngishaya iStroppers. Vele bangitshelile wena ngo shaya iStroppers.
educational investment for your child. Kwamanzite, kwamnezite, uzoyikhohlwa ukuthi ugugile. Subambeke kahle kwamanzite, avele kwamanzite, uyikhohlwa ukuthi amathambo uzovuka ekseni engavumi. Indlela yokufisa iseduze. And you will leave nothing for your children. No. Angimelene nogwayi wakho. Kodwa nansi into engixa ngogwayi. Ubhizi uququda ama-kidneys, ama-lungs akho. I-cancer nansi ingena. Nansi inkinga yami le khona ngogwayi. I-cancer iyasondela and you have nothing to leave for your children and your children's children. Fana mawuthi uyawudonsa. Mawuthi phoqo. Kube khona lento edonsayo kwi-bank account yakho. Uthi mawuthi uyawudonsa, kube khona edonsa ngoba ukufa kwakho kuseduzane. Nansi cancer. Ngoba kathi udonsa ugwayi, khona ingoma edlalayo. Sobonana emathune. Oh, glory to Jesus. Angifuni mina umfundisi omubi ongathi umelene nento zakho. No. Mina ngimelene nalento yakho yokuthanda ukuhamba ulala. Asicatshaniswa nje mina nawe yiyo. Ngoba phela ukuthanda kwakho ukuthanda uhamba ulala. Kodwa manje inkinga yami isekuthenini nazi izifo. Nangu HIV. Nangu AIDS. Woshiyani ushiyela abantwana bakho. Ngoba ngesikhathi ubhabhalala ubala ingodo kuba kamfana, kufanele kube khona nento ebalayo ebank inheritance yabantwana. Glory to Jesus. Yeah. Ngesikhathi wena usuyibona ukuthi unqesta, wena oyazi kahle lento ompostoli banenkinga nje bafuna ukusivalela amathuba. Ngiyakuvulela mntana amathuba, kodwa uyobashiyelani abantwana bakho. Nkathi uvula neinsuku zokufa ziyavula. Sikathi uvula nawe neinsuku zokufa ziyavula. Bahlabelela besina ingoma. Bathi kukulele kuwe mntanami. Ukuthi uyavula noma uyavala kulele kuwe mntanami. Mina ngithi mntanami wakhumbula ukuthi neinsuku zokufa ziyavula uyobashiyelani abantwana bakho. Na mina nawe asibanga ukuqoma kwakho. Ngihlangana phi? Ngingena phi emqomeni yabantu? Ongumuntu nemqomo yakhe akayinakele imqomo yakhe. Angeke nje kweyakho. Kodwa nginenkinga yokuthi uyobashiyelana abantwana bakho. Ngoba njengoba uye emqomeni nje usalala nasembhedeni nasemashedini athe ngonyoko. Kahle wena usadla nangesipunu sikama wakho. Kwasipunu wena usasumalini. Angikutshela iqiniso mina ngitshela ikabhoqo. Njengoba uma wakho elwela into yokuthi lale ekhaya usho ngoba kufanele ngoba kwasipuna odla ngaso yesakhe. I'm 30 and thirsty. Kulele kunye kube kubili kabe kuyavusana. Fanele ube thirsty ukushiya inheritance uyishiyela abantwana bakho. Isibindo naso njengoba ulanje esontweni uphuma emzini kanyoko ushiya ungendlulile ngoba wena usindisiwe ujaha ukuya enkonzweni. Is that your inheritance for your children? Mangala understand abantu umpostoli useyasetha mangilethi susha amankwayikwayi kodwa ikamera olibulele kulo liyanuka kwasebusuku njalo ngoba ade kumgqibelo nje izolo izitshu ubungayiwashanga wena ngoba utha kulona igame la kunegame emzini kabani kunegame emzini kabani ukudla kabani cha phela baba understand nami ngiya-eda nami khona engikufakayo igross iyathengwa yimi uthenga igross emzini kabani. Let me tell you kini ngisho ngathi ufaka u5,000 noma u10,000 ngenyanga akuwona wakho wabo
yonke into ekulendlu eyomnikazi wendlu. Njoba nilani ngabami ngoba lendlu eyami njoba nami ngingokaNkulunkulu. Phela mina ngakuprovela lokuthi lendlu yami next Sunday mina ungafika ngikhile la. Lento yakho lokuthi ngizendlini kaNkulunkulu, ngizendlini kaNkulunkulu, ungizibe mina, ngakukhombisa mina. Ngibona uNkulunkulu uthi uzokuvulelani. Kanjalo nakini. Onikhona bangcwele. Sambe semakhaya. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Kanjalo nakini. Kanjalo nakini. Job lokuqhosha nje ukuthi mina ngilethe igross. Uma wakha ngakhiya iminyango, babokha ngakhiya iminyango. Sibone le gross yakho uzoyingenisa kanjani? Ngoba lento iletha kini ekabazali ba eyomnikazi into ilethe endlini yomuntu eyakhe nawe ungowakhe. Nawe ungowakhe. Njenga namakhosikazi. Ngisho ngathiwa lo 5 room owuthengwe uwe. Phaka mfazi kaGagashi. Shathola lo 5 room owuthengwe uwe. Dafeka ngokaba nje sibonga. Ngokasangweni. Silawule. Angijobona kwasibongo sakho nje asisho kahle. Indoda ekusiza lona sibongo esizwakalayo. Lala ngichaza. Thani ngisisi hamba semakhaya. Kwalo 5 room wena nkosikazi. Ngisho ukuthi wathengwa uwe imina engikhokhela ibond. James Bond. What James Bond? Ikwaba isibongo la ekhaya. IkwaZondi akona kaSilwangwe. Ikwabani isibongo? KwaZondi. Ma ugraduate uba ne PhD ubizwa ngodokotela awuyena udokotela Silangwe uDr bani Zondi. Kusho ukuthi wena ungokabani kaZondi. Yonke into la endlini ekabani Gede kaZondi yonke into la endlini kwasibongo bizwa ngesibongo sakhe. Ngakho mawindoda ehlakaniphile awuthuswa ukuthi umfazi wakho ubizwa ngeCEO. Noma ngaba uCEO sibongo sakho. uCEO Zondi. Manager Zondi. Ungwakho. Nayo yonke into ayiletha la endlini yakho. Ingakho ke uwona umthetho kwakho. Sengikhulumile ngikuKristu akekho ozongifaka icala bengikhulumela uNkulunkulu. Bahluleka sebefaka lento ekuthiwa i-double barrel yini? Thiwa i-double barrel bani sisibongo sakho Silangwe. Sithiwa Silangwe Zondi bahluleka sebesho njalo. Bethi Silangwe Zondi okusalayo isibongo sokugcina sendoda. Sona leso belonga kuso. Lesa siphaka nendawo kuba ngathi igama lakho lesibili. Kwalona lesibongo sakho lesipha nendawo asibizwa nango surname, sibizwa ngo maiden name, sibizwa ngegama. Sibongo that matters esendoda. So siyeke lokuqhosha indoda yakho ukuthi kwami la ngoba yimo khokha ibond we James Bond. Ikwabani isibongo la ekhaya? Indoda inelungelo lokuthi ithi mawungabuse ungezwa ithi phuma kwami. Ushiya ingane zami kusho indoda. Savundla kini. Unamandla. James Bond phela. Ithulele nje indoda ibuke. Savundla kuwe kodwa ezami. A wealthy man leaves an inheritance for his children. A good man and children's children. Bengizothi namhlanje kwena
bengizothi wealth is a dimension of glory. Incebo i-dimension yenkazimulo. Uma ucebile uNkulunkulu uyakhazimula ngawe. Khona indawo ungangqonqozi kuzo uma uke waceba. Ngithe kunina incebo is a status of your mind, and incebo has a posture, and incebo has a way to speak. Incebo, I'm very wealthy, bazalwane. I'm very wealthy. I'm not even a millionaire or a billionaire. I'm wealthy. But in my bank account, you may not find millions. You may not find billions. But wealth is in my mind. Hallelujah. So mawuke waceba. So ikhuluma kahle next ukuthi siceba kanjani bese ngithi mawuke waceba yini eyenzakalayo. Namhlanje bengikhombisa mawungacebile yini eyenzakalayo. Hallelujah. But let me just give you this one. Once you are a wealthy person, there are places, bazalwane. Nasazi Zulu masithi ngeke ngibuyisela amalahle eDandi. Nasazi Zulu masithi ubuyisela amalahle eDandi, sisho njalo, ubuyisela amalahle eDandi. Sisho ukuthi uma unikeza umuntu onakho, kuthi ubuyisela amalahle eDandi. Ngoba amalahle asuke ethathwe eDandi. Kodwa mawuye eDandi, amalahle ahlale efika khona. Ngoba amalahle awapheli eDandi. Bazalwane bami. Umuntu ocebile always attracts more. There is once waceba kunama promotions, kunama positions that you will not apply for. They will just come to you. They are attracted by wealth to you. Uzugcina usuwathena down amanye. They are just attracted by wealth. So I'd rather be wealthy. When I was growing up, I used to sing this song. I don't want no peanut butter and jelly. I want my soul to be saved. I was just full of religion. And I was singing a Black American song, you know, it's like I'm saying Dwayne. Until I got a revelation. Now I say, I do want peanut butter and jelly, but I also want my soul to be saved. Ungaphili impilo yokuthi angufuni peanut butter no jelly. Ngiyawufuna peanut butter no jelly. Futhi kodwa futhi ngiyawufuna nomphefumulo wami kubusindiso. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyawufuna umphefumulo wami ufike kumazini uJesu. Kodwa futhi ngiyawufuna peanut butter no jelly. Lisizwe kaNkulunkulu siyokudla okuhle kwezwe. God bless you.